Njengoba izwe lizogubha usuku lwentsha ngolwesihlanu, Uphiko Lwentsha yenhlangano yomphakathi E-Sanco Youth Congress KwaZulu Natal luthi lukhathazekile ngendlela izwe elibungaza ngayo usuku lwentsha. Luthi luneziphakamiso ngezindlela ezintsha okungabungazwa ngazo usuku lwentsha. Sixoxisane nokhulumela e-Sanco KwaZulu Natal u-Ngcobo. Uma ngabe sizoqala sibheke nje i-youth unemployment rate iphezulu kakhulu. Lokho kutshela ukuthi indlela ekufune senze ngayo kumele ihambisane ney'nkinga esibhekene nazo, ngoba siwulusha lwesifundazwe, siwulusha lweNingizimu Afrika, sinazo iy'nhlelo ezikhona, nohulumeni unazo iy'nhlelo, ne-private sector inazo iy'nhlelo, kodwa kukuthina njengabantu abasha, ngoba indlela esenza ngayo ayikho yinhle kakhulu. Silokhu sibambelele entweni eyodwa, ngamanye amazwi nje ngingasho ukuthi besingakafinyeleli esigabeni siyabantu abasha sokuba innovative ekubhekaneni ngqo ney'nkinga okuyizona ezimi phambi kwethu.